Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelelene phela futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili e-Radio Inkezi. Lami igama ngumfazi Mtuthu Ngakhumalo bathila sibona amagumede. Mothi ngane kwethu mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicele enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu, kwenzeka okungajwayelekile umndeni umfundi wabulawa njengoba uthi ngeke usincwabe isidumbu lindi isinqumo senkantolo lapho kuqula khona icala. Umufi ummeli laphana ke Ngcobo oneminyaka ewu-16 wayefunda ugrade 12 eHillgrove Secondary eNewland East. Kuvela ukuthi ke ngoFebruary 2021 kwafika imoto iMercedes Benz yamthatha yamthumba ngenxa yokuthi ke wayesole ulahlekeni kweselula omunye wabafundi. Lelo ke kwaba ilanga agcinwa ngalo ukubonakala edla inhlamvana umufu. Ngemuva kwezithuku ezimbalwa kwatholakala isidumbu sakhe kwamkhizwane ngaseCatholic sesishisiwe. Ngemuva kwalokho bakhalelwa ngamasongo asigonyela umnumzane Asanda Nyawuza oneminyaka ewu-23, u-Andile Myeni oneminyaka engu-19, uThuthukazi Nyawuza oneminyaka ewu-37 noButhe Nyamakazi oneminyaka ewu-47. Umyeni uNyawuza noNyamakazi bathwesa umbuso wamacala okusabisa, ukushaya ngenhloso, ukulimaza, ukuthumba nokubulala, bese kuthi uAsanda ubhekenele lokushaya kuphela. Izolo unina kamufi uNkozana Hlengiwe Ngcobo etshela bezindaba kuyisolezwe ukuthi ke sekuhlangana iminyaka emihlanu manje kwenzeka isigameko, kodwa isidumbu sisaduva emakhazeni kahulumeni asePantown. Uthe lokhu ke bavumelana nomndeni ukuthi mabakwenze, bathatha isinqumo sokuthi ke bayomfihlo uma sekuphothula icala, sekuphuma isinqumo esizwakalayo kuleli icala, nakanjani uma seliphothule bayoba sebaqala benza amalungiselelo ukuthi bamfihle ngesizotha. Izolo enkantolo enkulu yaseThekwini bekufakaza uSilindo Kuhle Ngcobo okuvela ukuthi ngomunye wabafundi ababekhona ngesikhathi kugasela imoto ethatha umufi ehamba naye. uSilindo Kuhle utshela inkantolo ukuthi ke uyakhumbula kwenzeka ngaleli langa. Uthe yena waphuma wazisela ngemuva kwabanye abafundi, kwathi esephuma wakhanga imoto iMercedes Benz empunga eyayihamba ezulazula ifuni iselula kaXolani. Uthe le moto kwathi umihlangana nabanye abafundi ababekade behamba nommeli yamane yama. Ngokusho kwakhe kwathi ke seyimile yona kwehla amadoda amabili, kwathi amanye amabili asala ngaphakathi emotweni. Uthe ke ukwadala ukuthi akwazi nokubona ukuthi ngaphakathi kukhona amanye amadoda aseli ngoba namawindi emoto ayikhanya kubonakala ukuthi ke kukhona abanye abakade bengaphakathi. Sebehlile ababili bathatha umufi bahamba naye ngenkani bamfaka ezihlwaleni ezingemuva. Ngemuva kwalokho imoto yahamba yathatha umgwaqo obheke ngasemgwaqweni uDumsani Makhanye echazela inkantolo. Eqhuba ke bathe sebemangazwe yilokho bavumelana ukuthi mabangathuli, kodwa ke bababikele abakammeli ngosekwenzekile. Nebala bahamba baya kuba kammeli okuyilapho bafica khona ugogo wakhe bamlanisela ukusuka nokuhlala kodaba. Uthe ke ngemuva kwalokho bavumelana ukuthi ke mabanikele estation samaphoyisa eNewland East ukuyovula icala. Utshela inkantolo ukuthi ke iselulu kwakhulunywa ngayo yayiduke ngoLwesihlanu, imoto yafika ngomsombuluko. Kudalula ukuthi ke ngalo lesithathu wakhuluma nommeli emtshela ukuthi ke bakabuyisa iselulu mithathwe nguyena. Waphendula ngokuthi ngeke yena ze antshontshe iselula ngoba abazali bakhe bamphethe kahle, banezitolo futhi ngosuka abanxene ukumupha imali engango-300 kuchaza yena. Ngokwamaphepha ke asenkantolo umufi wayesola ngokweba iselula uXolani Nyawuza indodana kaNyamakazi. Icala aliphelile kodwa ke lisaqhubeka. Kanza ukuthi izona indaba esinibekele zona namhlanje kwesihamba phambili lakho nomndeni uphethe ngolokuthi angeke ukwazi ukuthi uqhubeke namalungiselelo kumngcwaba umfana owashona lapha ngonyaka 2021 uma icala lingakophethi ke ingane zakwethu. Ngabe mhlawumbe kuthini okwakho kuphala lolu daba? Ahlala comment section ke ngizolwa kuvo ngalolu daba. From Milasport ingane zakwethu sengiphuma njena kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle, libe nosuku lomnandi ngithanda khona.